Uyahlonipha, uGwajo uyithobile, uGwajo uyasazi isitori sakhe. Ngifuna ukuzo-addressa ination ngalo mbonakalo osowenzekile eNingizimu Afrika. Yazi, njengamanje ngifuna ukuzokhuluma ngento engicabanga ukuthi abantu abaningi bayibuza bayiphendula ukuthi yiyo akuyona. Qonde ngqo kuwe King Bhaka. Futhi awuyona iking, awugcotshoba. Wena Bhaka Nzama owaduma ngembiza yeyilonda, owaduma ngomshwalense, usadayisa umshwalense kudala. Okay, asibuye lana ke. Bafowethu ingamampunge lento eshiwo uBhaka egameni leNyoni TV, egameni likaGwajo. Kosesizwe sakaMnikazi, ngiyayithoba, ngiyahlonipha kakhulu kuyona ngoba amakhosi ngiwahlonipha kakhulu. TK Mfokazuma, mfowethu, umfowethu kumodani ukuthi kube umfowethu, angazi ngathini indlela esihloniphana ngakhona. Angeke ngize ngidayise ngeNingizimu Afrika ngiuGwajo, angisoze. Lento ngizoyiqala la. uBhaka ngiyamazi, kodwa angimazeli ukuthi wake wasiza ba. 2+2 ngiyamazi, baningi abantu engingabakhomba abalekelelile wabasiza. Uyinyanga endala yakwamhlaba uyalingana. Nami ngeke ngahlala kaMhlaba lingana engiyaziyo nemisebenzi yakhe. Usehlala emakhaya, wakhela inkosi, unenduna, uyaziwa nje. Akaze futhi ngikhumbule kuthiwa kunomuntu ofike ekhaya kubo ozokhala ukuthi uqoliwe njengoba kukhulunywa la kuma TV. Ngizoqala ngisho lento ngithi uBhaka akayeke umona, weBhaka yeke umona mfethu. Uyeke umona ngeke uzokusebenzele. Ukaningi ungifonela ungincenga uthi wena ufuna sizoshutha ivideo upromote uMakhandakhanda, khambe kukhandwa abantu kuthiwe labo bantu labo ke ibona labo bantu abasizo uMakhandakhanda. Wazi wathi kimi abantu abayizigwili. Ngakubuza ukuthi mina izoba kanjani lento leyo ke. Ngakutshela futhi ukuthi ngeze ngiyenze into enjalo mina ngoba kahle kahle ngabe ngidayisa ngeNingizimu Afrika. Njengamanje uzokhuluma amampunge phambi kwabantu, uzothi kimi ngidlala isketch, uzothi kimi ngidayisa abantu, uzothi kimi shuthi mina kahle ngidayisa eNingizimu Afrika. Okuyinto engekho yonke lento leyo ke. Ungibiza uthi angize emzini wakho, yabo. Hlanhla leyo nangidlozi ngangeza futhi nasemzini wakho. Angaze ngalibhada mina emzini wakho. Ulokhu ungibiza emavikini adlula uthi angize. Ngithi mangithi ngize ngedwa, uthi wena yes funa uze wedwa. Ngithi cha ngihamba neNyoni TV. Wathi hayi ungaqhamuki neNyoni TV. Kanti ufuna ukungishutha bese ubuza oqamba amanga la uthi ngifikile kakho. Angazi ngifika ukukhipha izithombe ngifike kakho phela. Mawunayo proof. Nawo la ma record owakokotelayo uthi mina angazi mina ngakukhuluma nawe. Uyakwazi nawe lokho. Into engiyenzile ngikhulume nawe ngakufusekisa, ukhipha ivideo uqamba amanga ngakufusekisa. Ngakufusekisa, uyakwazi ukuthi ngikufusekisile ngoba angikusabi, awusonyanga, awuyilutho, ubastard nje. Wena mawufuna ukudayisa amafutha akho, ama cooking oil, lawo oqola ngawo abantu, oze njengoba siyakwazi ukuthi uyiscam. Wena ngabe uyaqhubeka udayisa amafutha akho. Cause njengamanje kulomuzi waMandiya ohlala kona, uhlala emzini waMandiya sakwazi konke lokho ke, yabo. Ngabe uyaqhubeka uqola abantu ngendlela obaqola, ungahambi ugaxelisa noma ufaka thina ezinkingeni. Ngiyaxolisa nje kakhulu kwinkosi yesizwe sakaMnikazi engayicela nginenkinga ukuthi ngiphelezele, yangilekelela kakhulu ngoba iyakholelwa kimi, nami ngiyakholelwa kuyona futhi ngumfana nje omncane onetalente, naye ikholela italente lami lokusakaza. TK Mfokazuma uyazi, siku social media siyasebenza, siphusha umsebenzi, abantu bayasithanda. uBhaka ufuna ukufaka lento ukuthi abantu eNingizimu Afrika besibuke besixwaye. iNyoni TV iyaziwa, abantu abaningi bayayithanda futhi ngiyanxusa ukuthi bafowethu angiqhubekeni nisupporte, niqhubeke niyibuke inhlelo esizenzayo. Ningaphiki ngomuntu oyinyanga ovele osephuphile, because uBhaka uphuphile. Njengamanje uBhaka uzama ukuvuka ngathi. Njengoba ezama ukuvuka ngathi, bakhona abantu abaneqiniso abayibonayo lento. Umgibe nje uyibonile lento ukuthi ayikho. Ngiyabonga kakhulu Ndonga. Khokhovula Gobela lapha eMntubu uyaziwa futhi nayo uMkhwanazi, ngoba ngisho ngithi inyanga uyibona ukuthi iyaziwe emakhaya ngoba kunenkosi lapha ya, kunenduna lapha ya, uyaziwa futhi umuzi wakubo. Njengoba ngichaze na ukuthi 2+2 kunenkosi lapha eMhlaba lingana, kunenduna futhi eyakhele esigodini uyaziwa.
wena waziwaphi wake walapha ba savuka sezwe. Ngiyacela ke Ningizimu Afrika angeke ngizukwanda kakhulu ngale video, kodwa ngifisa ukuthi yazi Ningizimu Afrika ukuthi ayikho yonke lento futhi kuzama ukudicelela phansi igama lami. Uma kungukuthi wena bhaka ubufuna ukushaya 2+2 ubuhlulwa yini ukumqonda eyedwa umshaye bese uyayizwela ke wena ufuna ukuzwela. Waye ufuna ukuthi uma ufuna ukushaya inyanga bese ubhanqa nathi sonke uhamba uqamba amanga ukuthi wawukhuluma nami. Ngikhuluma kanjani nani mina? Hayi bafowethu, sengizophetha. Ngiyacela ukuthi abantu beqhubeke beyibuka inhlelo esizenzayo, beqhubeke abantu bekholelwe kuGwajo Unity TV. Nkosi yesizwe sakaMnikazi ngiyayihlonipha kakhulu, yenza izinto eziningi ezinhle ukulekelela umphakathi. So nje ngiyacela abafowethu ukuthi nehlise umoya, nali iqiniso engilishoyo nengilikhulumayo mina njengoGwajo ngiyayiqhelanisa nayo yonke lento eshiwo ilo mfana wakanzama ozenza inyanga. Lento yakhe isiyacika ngoba usigxeka wonke umuntu. Awukwazi ukuthi uphile umuntu uthi wena wonke umuntu wrong. Hayibo, kathi uphila kuliphizo wena. Wonke nje umuntu ophila nawe wrong, wonke umuntu ophila emhlabeni njalo wrong. Hayi kahleni bafowethu. Aniyibuke lento. Ziningi inyanga ekhuluma kabi ngazo efuna ukuthi kuthengwe le cooking oil yakhe ayidayisayo ayidayisela abantu. Akekho umuntu akwasizwa ilento leya. Umuthi ayewenza kwakungweyilonda nawo futhi siyeza ukuthi kwakade kuyi receipt awayethole somewhere kwintombazane thizeni. Ayikho yonke lento. So bafethu ngiyacela sinehlisa amaphaphu. Umuntu okholelwa kuGwajo aqhubeke akholele kuGwajo. Abafowethu ithimba lonke engisebenzisana nalo niqhubeke nilithande njengoba nisithanda. Ngiyazi ukuthi iNingizimu Afrika abantu ngeke bedlale ngathi, ngeke futhi beze bebhaye isikelemu esingekho ngomuntu nje ufuna ukugqama. Siya understand ukuthi iranda lihambi kahle, kuphuphekile. Phuphile indoda zama ukuvuka mfowethu. Uma uphuphile phuphela wedwa. Into engixabanisa nawe ukuthi nganqaba ukwenza isikeshi, ufuna ungenza isikeshi. Athi angisenzi isikeshi mina, ufuna ukuqola abantu ngegama lami. Engiyenze lento leyo ke, yabo, nganqaba. Yabo kakhulu Ningizimu Afrika. Ngiyathokoza kakhulu. Ngumuntu ongathanda ukukhuluma kakhulu, ngumuntu ongathanda ukuhlezi ngikhuluma, ngumuntu othanda ukwenza abantu bayazi. Ngiyacela nje niqhubeke nisupporte bafowethu thina siphila ngani. Ningi into engizenzayo mina ngokuthi niyabuka ama video ethu niyasupporta kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu. Ngikunogwatsha lo sikhundla umzulu nekavungamisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda. Kuningi ke okunye esazoqhubeka sikuveze uma kuqhubeka umuntu ekhuluma kabi ngamagama ethu, ngoba akukuhle ukuthi umuntu ebulala ibrand isentshizelwe kangaka. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyaxolisa nasenkosini yesizwe sakaMnikazi yimi ngaya kuyo.